Manje unubona ngathi mina ngithanda ubana kusifunde DUT. Sipho sona silo nekhathi sakho. Awusilahlile nje. Sisekhaya. Uzobuya nini uzongibona ke dala ngoba udeli phela wena. Uzobona into yakho nje udeli. Zoba umqhubela mntana. Mase sisuka la siyaphi? You go to Richards Bay. Yini manje washaya Kilimanjaro? Hello everyone, welcome back to Sanela Train. Thank you so much guys for tuning in. Yabona bafethu uMaDlamini uyasichomela strong ngale nje ukuthi usefunde DUT unane student card sakhona kodwa nje ugele usiphethe bandla. Yona yonke imjolo ekhona uMaDlamini yedwa owazi ukuthi udali wakhe akadeli ukumbona ninabanye nje ayishemani nayishoni ya force vele. By the way guys, this was an announcement yokuthi uMaDlamini ehamba nodali useyatholakala kulabo abafuna ukumbona emcimbini yabo. Imbangi Trading posted the following information. Bafethu bukani ngiyabonga uthando nimbonisa lona sesiyatholakala ke for bookings, appearance, guest 064 20482554 06420482554. So ke izona inamba lezi ke ongazifonela mawufuna usisi we baby shower, usisi we frontal, umuntu kadala ukuthi abe khona ke emcimbini wakho. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.